yini enganilungela yini ekungeke inilungele niphinde ningifonela ningibuzisise kahle kade hayi konke efonini fika la ngisebenzela khona ukubhuka kuba imali encane 750 ngikuchaziselele ukuthi okay mawuthatha ama boys yini imigomo yama boys mawuthatha isigubhu semali yini imigomo yesigubhu sisebenza kanjani mawuthatha uhlanga lwemali yini imigomo yohlanga lwemali lisebenza kanjani ngoba siyanikeza lento sesiyanibona niyahamba niyagijima niyavela kuma TikTok niyavela kuma Facebook niyavela kuma YouTube sinibona niphile ezingeni eliphezulu ngesikhathi esincane futhi bese ziyanidla lezi zinto bese thina izinyanga bese siyangcola siyacwila yekani ke nani umphakathi ukuthi nizothi thina izinyanga lento siyenza iyabalimaza abantu balinyazwa ngokungalandeli imigomo balinyazwa ngokungalandeli itechnology yesinto ngicela ukuthi ngaphambi kokuthi umuntu azoyithatha lento kimi ahlale phansi acabange abonisane nonkosikazi wakhe nomndeni wakho before I decide futhi azi ukuthi yini ezoyithatha abanye mina ngizamile abantu umuntu afika ngifuna ukuthwala ngimthatha ngimise enyembane ngifuna ukuthwala ngimthatha ngimise emambolo ngifuna ukuthwala ngimthatha ngimposa komunye hayi ngoba lo muntu ngimhle kumthwalisa ingoba ngingafuni ngoba ngazi ukuthi ukuthwala angeke ngithwalise umuntu engimaziyo kusasa kuyomkinya abuye akhale ngami futhi uma umuntu useyathwala ungangifoneli ungangicall back mawuthatha lento nje delete number yami uyodla imali nomndeni wakho siyabonga.